ezinye izinto ziyimfihla sikwazi ukuyikhuluma ezidlangalaleni, but mufika nje Ndumbeni mina sibhekana nawe ngqo akukho engikufihlela kona, ngoba lento engisuke ngikunika wona ngisuke ngifuna wazi ukuthi-ke ngikunikani, iyokwenzani, yini eyifunayo, yini engayifuni. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe, isibongo kumafavuka njengete ngabani samba nesamba ngosangala lamaqedo lalabafoza nokhotsha sikhudla khudla uthi bawuvimba ngala uthi kusungalinga umkhovu oyiphayo kumadakeni oyishasa nketsela. Siyabingelela le iNethezeka TV sithi uphila kanjani. Namhlanje siphinde saba nobaba la udokotela ubaba umgqilazi wabathakathi. Dokotela vele ubingelele sikomukele kuNethezeka TV. Hawu siyabingelela Nhlanzi, siyabingelela kubo bonke abantu abasibukelayo ngaso sonke isikhathi nabasupportayo nje kuyinkulumo zethu abasisekayo. Dokotela kukhona abantu abasifonelayo nabanye ke esibabonile kuma message kuwena ekuthenini ukuthi bakhuluma indaba enkulu, indaba yento ofika ubanike yona lapha ekhaya behambe nayo bathi bayibona ngamehlo. Ngifuna ukwazi ukuthi yini le bayibona ngamehlo. Ake siqale lapho ukuthi kahle kahle siqale sikhulume lento iyini. Yeah. Nhlanzi lento iyimfihlo Nhlanzi ngoba phela ngoba nje silapha nje kunezigaba ngezigaba zabantu esibalaphayo. Abanye bayafika bayaphetha amandla emali, abanye bafike futhi bengenawo amandla emali. So laba babona lokhu abantu bakubone ngamehlo, laba basuke bephethe imali ngempela. Abasuke bekhokhile ngoba phela manje lo msebenzi Nhlanzi ngoba sawufunda nje sihamba sawuthwasela. Sase sibuya lapho sase sifunda amakhono akhona. Ngoba beke besho nje mina ukuthi-ke ngumgqilazi wabathakathi owabagqilaza sebefungile ngemithi nangenhliziyo ukuthi akukho lutho lomlungela, kodwa lapha kamanjalela komalume bakhe lathoba sibona imvumamvumane yayivuma ezizweni, yangena kwamhlaba yalingana yayivuma, yaphinda yangena kwelaseMozambique yaphinda yayivuma. Incwadi encane engafundeke edida ngisho abaniniyo namanje basabuza mfowapho ngane ngabuwenza ngani. Iyo-ke le mkhubo yamakhono le esisuke sikhanda-ke sesiyikhandela abantu eyamakhono omsebenzi. Yeah. Ngizwa kahle. Yabona mbukeli sikhuluma indaba enkulu. Namhlanje sithi asigxile kuyena uNozizwe. Nakuba sizothinta lapha nalapha kweminye yemisebenzi ekhona lapha ekhaya, kodwa uNozizwe kubalekile ukuthi sigxile kuyena kakhulu ngoba uyena lo esikhuluma ngaye ekutheni ukuthi abanye abantu bethi sibone indoda ingibuka, ngibone into ethile. Ngifuna ukuthi uyichazele wena dokotela ekutheni ukuthi uNozizwe kahle kahle uyini mase singena ekutheni ukuthi kuze kube khona abakubonayo yini beze bekubone lokho abasuke bekulande kuwena. Kulelo gama elinjalo ke Nhlanzi noma mhlambe kulelo sigaba esinjalo sikaNozizwe, ngiye ngithanda ukuthi-ke okuningi umuntu ngemchazele kona mase efike Ndumbeni. Ngoba ngisho ukuthi ezinye izinto ziyimfihla sikwazi ukuyikhuluma ezidlangalaleni, but mufika nje Ndumbeni mina sibhekana nawe ngqo akukho engikufihlela kona, ngoba lento engisuke ngikunika wona ngisuke ngifuna wazi ukuthi-ke ngikunikani, iyokwenzani, yini eyifunayo, yini engayifuni. Ngoba kodwa iqiniso lithi ekugcineni ayikho into engenabo ubungozi bayo mase ungasayihloniphi. Iloko nje engingakusho kusho ukuthi lokho basuke bekubona iloko esisuke sikuvusile kuthile ukuthi-ke kuhamba umuntu kuyomgada noma kuyomseka kuzo zonke izinto azenzayo. Let's say unamabhizinisi, munebhizinisi mhlampe abantu sebefuna ukukucekelela phansi, abanye mekubakubona uphumelela bafuna ukukubulala, abanye mekubakubona uphumelela bafuna ukukuthakatha. So uNozizwe uvikela kuzona zonke-ke lezo zinto ezinjalo mesupha umsebenzi wakho osukuwenza amandla ukuthi ungabi khona into ezowuvimba. Njengami nje mina Nhlanzi ngisho ngangizonda kangakanani mina umthakathi anginendaba la ngoba ngiyazi ngongenze lutho. Ngisho ngangithumelela ngemfene zamawele, ngisho ngathi unezulu usukuyidlalela nje ngoba ngiyazi kunalento yami mina engiyithembile. Yeah. Okay, ake sibuyelana-ke ekutheni ukuthi nakho-ke umuntu ugcine esebona ukuthi okay kukhona into engesekayo noma into ekwaziyo ukungilwela. Nangumuntu ethi hey ngithuke ngoma ebusuku ngiphaphama kukhona indoda engibukayo. Ngifuna ukuthi siye lapho. Ake singene lapho njengamanje. Kuleyo nkulumo enjalo ke Nhlanzi ngeke phela vele into ungayiboni, into yangempela kufanele uyibone ukuze ubone la kudlalwa ngamla. Angithi manje lapha ngoba
nginezinto eziningi zokusebenza mina yabona kuya ukuthi wena sikukhandele ngakuphi ngaleso sikhathi lokho esikukhandele ngakho vele kumele ukubone kodwa akubona ukuthi into yokuhlukumeza but uyibona ngesizathu ukuthi nayi into engigadile ngisekile angithi uyayibona leyo nto leyo into kanjalo nje enhlanhla. Okay, ake sibuyeke uNozizwe ubalile ekuthenini ukuthi uma unebhizinisi mhlawumbe ke uphethe emsebenzini ngifuna ukuya lapho awubale igaba zabantu abadinga kakhulukazi uNozizwe sazi ukuthi ibaphi abantu obabonayo ukuthi badinga uNozizwe ke laba ongabalula kubona. Ake siqale nje la umholi mhlawumbe ngokuthi uprincipal esikoleni uNozizwe uyamdinga lapho ngoba usukuphethe abantu abantu kuyenzeka ubaphathe ekuhambeni kwesikhathi bagcike futhi bajike bafuna ukukuvukela kuyenzeka lokho kukhona abanye obasusa phansi ekugcineni mase basusile phansi wabeka nje lapha esigabeni sezwe leli kangaka umuntu usefuna ukudlula la kodwa adlule ngokuphakama ngawe angithi uyabona afuna ukuthi aphinde ajikele wena anyathele wena ukuze ezokwazi ukuphakama yayibona lona so mase kuba abantu mhlambe abamathenda uNozizwe labantu bamdinga abantu abazinyanga uNozizwe labantu bamdinga izinto nje ezihlukahlukene eziningi ezokuphila kwezwe emhlabeni abantu abanamatekisi uNozizwe usukumdinga wavele ke ematekisini akugeji isibhamu nje into yakhona ubusa sona nje yabona leyo nto so manje izinto ezizivikelo usukuyidinga umuntu onezinto eziphathekayo noma umuntu osebenza ngomphakathi noma ngabantu ukuze egcineni uzokwazi uhlala uphephile. Okay, ngizwela ubalula uthi kuyenzeka ekutheni ukuthi into uyithathe uma usungasihloniphi noma ungayilandeli imigomo nemibandela ibe nobungozi. Ngifuna ukuthi singene lapho ke manje emngozini ke izimo ezikanjalo ezizifake abantu emngozini ukuthi isiyingozi iziphi? Angithi inhlanzi lapha ngoba kunezinto othi uyithatha kwezinye kufuneke zenzele umhlatshelo okusho ukuthi leyo nkulumo kanjalo noma lokho kusebenza okunjalo mukuthathile wafika kumuntu omelapha afika ukuthatha funeka wenze sure ukuthi mekuthiwa lento yenzela umhlatshelo emva kwesikhathi esukuthi lokho kumele ukwenze because umhlatshelo vele usuke umphefumulo negazi kodwa akusho ukuthi igazi lomuntu noma umphefumulo womuntu ngoba izinto eziningi kusetshenziswa zona lezi zinto lezi ezimesive yayibona le nto leyo ukuthi ikwazi ukuthi iphakame so wena mase ungasakwenzi lokho uma ukuthi vele unomndeni noma unezingane lento vele izothukuthela igcina isiyenza kwephi okurongi la emagcekeni akho ngoba phela mase ayikhiphe ekhaya sayiletha kuwe suke sekuyiyakhe isiqondene nawe so wena mase ungasayigcina imithetho yami esekhaya obvious umonakalo izowenza khona la egcekeni. Okay, kodwa mina mufike ekhaya nje ngoba nje ukubona enhlanze ekhaya mina izingane zami ikhona bonke abantu bakhona bayaphila akekho futhi onenkinga akekho ogulayo ohlala kuthiwa khonje esibhedlela uhlala hayi lutho bayaphila nje bomqemane ngayo uNozizwe lo. Ngifuna sibuyelana ke manje uthinta iphuzo elibalekile lasekhaya ukuthi kunengane lento uma kuthiwa iyimfihlo kakhulukazi ishuthi uneyimfihlo ekutheni ukuthi ngeke siyitshele ibalazwe njengamanje oyitshela lowo muntu ozoyilanda ekhaya yona iyafika yini ibe imfihlo kuya ngomuntu noma kuya ngokuthi ubani oyilandayo ekhaya? Angithi lento isuke iqondene nawe enhlanzi miqondene nawe okusho ukuthi yonke into eyenzayo izoyenza kuwe ukuvela kwayo izovela kuwe ngaphandle ke umuntu omelaphi yabona iyakwazi ukuthi ibonakale kubantu abakhona egcekeni mhlambe bakutshela basekhaya ukuthi awuyazi la kunento esijwayele ukuyibona kanje so yabathetha hayi ilento engayilanda leyo eyenza ukuthi kuvele lezo zinto leyo isisekelo salapha ekhaya uyayibona lona futhi lo msebenzi intanzo kanjalo ukahle ukuthi ke bawazi ekhaya ulandile ungaziyo wena wedwa ukuze mufa lento abakhona bakwazi ukuqhubeka basebenze ngayo baphile ngayo. Ngakho ke bengifuna ukuya la esikhathini esiningi ngike ngibone emndenini makudlule mhlawumbe ubaba beyinyanga uthola ukuthi amadodana asazodontsisana ebangabona lobumnyanga ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi mawuthi wena iyaziwe ekhaya uyamqoka yini umuntu okufanele eqhubeke nayo? Hayi phela inhlanzi lento yobunyanga ayilona ifa isiphiwo isiphiwo lento
akuyona into ukuthi manje mina mekuthiwa nje sengiguqa ngamadolo ekhaya abafana bami laba namadodakazi sekuyobangiswana uyabona akukona into kanjalo Nhlanzi lento le iqondene nomuntu esuke imkhombile ukuthi mesisuka la siya la angithi uyayibona into enjalo akukona ukuthi manje zonke izingane sezizobe inyanga nalento ukuthi ekhaya ingane isangoma uantu isangoma umama isangoma hayi mina ngifelana naleyo nto leyo imfihlo ke kufanele iyaziwe ubani nakho ke la ngifuna khona imfihlo yaziwe ubani uma kukhona osedlulile uthola ukuthi kukhona ongachumi kuyena uyena owazi imfihlo kwenziwa kanjani esimene sikanjalo noma kufanele yaziwe lo oqondene nawo lo msebenzi imfihlo nje Nhlanzi yasekhaya kufanele yaziwe umndeni wonke ngoba leyo nto leyo ukuthi imfihlo yalomsebenzi wendumba mina ngoba ngiyinyanga nje kanje ngabuthwasela lo msebenzi wami nginendumba ekhaya ezimbili uyabona manje ngoba nginendumba ezimbili ukuthi manje sengizothi mina hayi imfihlo ngizoyinika lo leyo nto ivele izingane siyayiqhatha uyabona kanti akufuneki umuntu wenza into ezokumoshela umndeni ngizokala njalo ake sibuyeke kuyinsebenzo uNozizwe unazo izinsebenzo aqondene nazo ngale nje ukuthi ke umnika umuntu uNozizwe kuphela ngoba ubalile okubalile angizwanga ubala abamabandla kakhulukazi amabishop angithi phela Nhlanzi mina umuntu ngimbuke nje mengizela ngalomqondo ukuthi uthandaza kakhulu nokholwa kakhulu ngivele ngibuke ngithule ngithi mina ngathi umfundisi kade la ngesonto elidlule ngiyithulele ngivala umlomo angithi phela ngiyasebenza mina manje yena mezongizela ngokwakhe kufanele ngihloniphe leso sigaba ngizela ngaso ngaleso sikhathi okunye nokunye angihlangani nakho kodwa nje engingakusho Nhlanzi ukuthi esikhathini samanje abantu abavula amehlo Nhlanzi kwesinye isikhathi ukuthandaza kuze kweqe kuyinkinga uthola ukuthi uyathandaza nje kanti khona inkunzi umalanga ekuyiyona sisekelo saleli ikhaya eyami saleli ikhaya uthola ukuthi umthandaze ingayingenhlobo indaba yawo manje vele lo muntu ngeke ukwazi ukumoverpha ngoba uyena uNkulunkulu lapha ekhaya ingakho kuthiwa muyingane umncane hlonipha umzali wakho uyihlononywa ngoba ibona uNkulunkulu bakho bokuqala basemhlabeni lapho akekho omunye ngaphandle kwabo oyombona ukuthi ugeje la eqaleni kubona injalo Nhlanzi okay uNozizwe ke momnika umuntu ufika ehlala ekhaya noma kwenzakalani noma ukhona nje umuntu ofikayo engathi uzothenga ispaza shop mezolanda uNozizwe ethatha uNozizwe ihambele ekhaya lutho Nhlanzi angithi manje mufika uzolanda uNozizwe nje kuba nezinsuku ofika uyihlale lapha ekhaya kube nezinto ofika uyithenge lapha ekhaya kube kwenziwe into esamcimbi wena owabona mekuhlatshelwa amadlozi mekuthiwa kubonga idlozi noma mekuthiwa kuphahlelwa idlozi ekhaya lokuthi ke kucelwa into ethile uNozizwe nawe uyinto kanjalo ngoba leyo nto isuke isisekelo sempilo yakho yonke uyozufe kunjalo ake singeneke komunye yemisebenzi oyenzayo ngoba abantu abaningi bazothi hayi kukhulunywa ngoNozizwe la ekubeni siyagula nami ngiphathwa izinyawo mhlambe sezahlala iminyaka ngiyasikhumbula ingene ngaqala kwatsotsa mhlambe ngaphansi kweinyawo omunye unamahlala khona angawazi ukuthi aqhamukapi ngifuna ukungena kweminye imisebenzi eminye oyenzayo ngoba uthi wahamba wayothwasa okusho ukuthi Ntwali ngoba mina ngihamba ngayothwasa nje imisebenzi engiyenzayo miningi akukona ukuthi ekhaya ngibheka abantu abazolanda izinto zokukhuphula ngoba ukukhuphula umuntu nokulapha umuntu izinto ezimbili ezihlukene lezo umuntu musuku umkhuphula ngako lokuyigubhu amaphondo nani yabona kodwa umuntu musuku umlapha kunomuntu othi nje mina ngifune lutho mina inkinga yami nje izinto zami zivalekile ngisabathenga ngithi lutho akwenzeki lutho yayibona indaba ngithi ngizama ungqongqoza kulomnyango ngiyibona inhlasi engathi siyasondela ukuthi isiseduze vele ifiphala uyabona athi umuntu yazi mina la ngihamba khona noma la ngifika khona ngifike ngizwane nabantu izinsukwane ezimbili ezintathu ukuthi osukwini lesine abantu bavele banginyanye lento engingayazi ngigcine manje sengiphenduka inhlwa umdlangedwa angithi uyayibona lo nto leyo so abantu abanjalo Nhlanzi uthola ukuthi baphehlela amanzi amnyama ekhaya umuntu methi ubamba into nje imphunyuka into eseyibamba ezandleni uyayibona lo nto omunye nje uthola ukuthi mhlawumbe ufundile umuntu kodwa manje ufuna umsebenzi lutho ukuthola umsebenzi abazali lapho bamosha imali efunda kwenziwa zonke izinto lezi ezenziwayo uyabona so manje abantu abanalezo inkinga ezinjalo Nhlanzi ekhaya bamukelekile
yabona, bamukelekile abantu ukuthi bafike bezocela usizo ngoba manje inhlanzi impilo uma ungayisukumeli akekho omunye umuntu yokusukumela uhlule ukuyisukumela wena. Kunjalo nje. Okusho ukuthi labo bantu abamukela ekhaya izikhathi zokusebenza zabo ziyafana nalaba abasuke beze ukuzolanda lezi zinto zokukhuphula. Impela nje bhuti angithi lapha ekhaya uma ufika nje awuvele utheleke. Lapha ekhaya uma ufika nje uqala ufone kuqala. Ngoba mina ngizwani nalento yebhenji. Uthola manje sekuzofika ekhaya abantu bagcwele bawu20 noma bawu30. Labantu bonke isikhathi sabo ngizosithatha. Yabona nje abantu uma bawu4 kumina ekhaya basuke banele labo bantu. Abanye abangalandela lo ngobathatha ngolunye usuku olulandelayo. Ingakho kubhukhwa ngenzela ukuthi abantu ngikwazi ukuthi ngibanikeze ispace, abantu bangagcini la sebempintsha izingane zami egcekeni. Uyayibona lona? Ayisakwazi nokuyinwaya manje, ayisakwazi nokukhululeka and futhi ngibuye ngibe nezingane zamantombazane phela. Manje ke abantu kufanele bakwazi ukuthi ke bakhululeke nabo umuntu noma esendumbeni isikhathi umnike sona ngoba lo muntu kumele la kuyenzeka mina ngisebenza abantu bale go Cape Town. Yabona ko East London indawo ngeendawo ezihlukene ko Goli nakephi umuntu ngalesikhathi efika la Nhlanzi usuke efika nethemba lokuthi uzomphilisa isikhathi sakho usuke esidinga. Yabona manje uma uzofika unika umuntu iminute noma 2 minutes endumbeni ashiya imali hayi lo muntu vele ngokomoya umphilisanga. Yabona mekaqala umuntu ahlubuke emoyeni vele kwalento azoyithola la ithemba la usuke engasenalo. Ngikuzwa kahle. Izinsuku zokusebenza usebenza kuziphi insuku? Ngisebenza mina lapha ekhaya kusuka ngesonto kakulesihlanu ngesabatha angisebenzi futhi angisoze ngasebenza ngesabatha lapha ekhaya. Ngiye ngizwe nje abantu befona mkhulu siyacela bandla hayi lutho lapha ekhaya nje ngesabatha kusetshenzwa nje futhi akusoze kwasetshenzwa ngoba manje angithi manje ngoba ngenza isifungo namadlozi kunesifungo esinye ngasenza noNkulunkulu. Phela kufuneka kube inyanga exhaphazayo. Mina ngeke ungizwe nje mina ngithi mina nginomuntu okuthakatha. Hayi ngizophilisa abantu manje ngizophilisa ngasiphi isandla ngibuye ngithakathe ngaso. Ngibuye ngibulale ngaso ngiphinde futhi ngithakathe ngaso. Hayi kunesifungo engasenza noNkulunkulu wami engimkhonzayo. ONkulunkulu kumina ngana ngezinto ezithile azenzile sengiyibona ngoba ngikwazi ukukhonza uNkulunkulu engingamazi mina. Ingakho namadlozi ngiwakhonza ngoba kunezinto engayikhomba ukuthi lezi zinto ngizenzelwa amadlozi. Mase kuza naNkulunkulu engimkhonzayo ukuthi kunezinto engayikhomba engizenzelwa uNkulunkulu engimkhonzayo. Lethwa lapha ekhaya ngesabatha ngingasebenzi. Kunjalo nje. Hayi ake sibuyeke la sesiya emaphethelweni sesigoqa ke. Udokotela sike sakhuluma indaba yokuthi abantu nabagulayo abafike abantu abazokhuphula abazolanda izinto abafike kodwa bayabhuka. Ngifuna ukuthi uma kuya ngokuthi usuka kude ke khona abantu othola ukuthi basendaweni ezahlukahlukene kodwa bayafisa ukuthi befike ke mhlawumbe badinga mhlawumbe intwana ethile abazoyisebenzisa ekhaya. Angisho ukuthi intwana ngoba mhlawumbe umbhemiso into ekanjalo ngoba kodwa abantu abaguliswa into encane nje uthola ukuthi imbhemiso ukukhotha okwani. Benze njani dokotela? Akazami ngisho ekuthenini ukuthi udokotela kube khona mhlawumbe indawo azokwazi ukuthi etholakala kuzona noma kutholakala khona amakhambi akhe. Ngomusa nje Nhlanzi wamadlozi nomusa kaNkulunkulu kunendawo esengiyitholile lapha ukuze ubone lo msebenzi wami mina uvele uyisiphiwo nje. Angithi manje uyibona lapha into eyisiphiwo Nhlanzi ukuthi ayimla yabo iyaqhubeka kithi. Manje kunendawo ke esengiyiphiwe amadlozi lapha noNkulunkulu esemkhomazi engivulele kuyona ikhemisi lesintu. Njengoba lo msebenzi wami sakhuluma phambilini angani musakhumbula ukuthi mina ngize ngiqala lo msebenzi ngawuqala ngeyiwasho. Angisebenza nje ngeyiwasho kuphela kodwa lezi iwasho zami zayibuye ifake nomuthi phakathi. Ngathi kwakuthiwa mekuthiwa ngikhanda ilogo stick okuba la kuyiwasho bathi angifake intaba ngifake indawo engathi sampophomo uyabona ibe nezihlahla ibe namabhayi. Ngase ngibuza ukuthi mina uma ngisona isangoma nje lento ngiyikhandelani kwathi uyobona emva kwesikhathi. Angithi uyabona kanti manje lento ihamba lokuqhubeka kwase kungena ubungoma kwakhuphuka kanjalo ngamukela isikhwama sobunyanga kwakhuphuka kanjalo ngamukela isandla somndawo. Uyayibona lona ngase ngiyibona nayi le logo into eyichaza okusho ukuthi ke le ndawo isemkhomazi lapha kuzoba umuntu ngisho kuthi uphethe 200 ngisho kuthi umuntu uphethe 300 ngoba lapha endumbeni yami ayikho into engakusiza ngami ngiphethe 200 noma 300 ngoba izinto ezikhona ngiyazazi ukuthi zikusiphi isigaba kodwa lapha ekhemesi mufika khona ngisho kuthi uphethe 200 rand vo uyihlushelwe isichitho khona ozophuma ukuphethe ozokwazi ukukulekelela.
le ndawo le isemkhomazi lapha duzane nje nase Spa kulo line wase Spa ekhoneni muzoqeda uKFC ekhoneni nje la ilapho leyo ndawo udokotela uMgqilazi Wabathakathe empande yokuphila. Ngizwa kahle dokotela Mgqilazi Wabathakathe impande yokuphila sengathi ke ungasabalala nakwezinye indawo ngoba abanye abantu uthola ukuthi amadolobha abawasebenzisayo abangala kakhulukazi koThekwini ngiyeza yes la eThekwini ngiyeza nasesiphingo ngizongena nasesibhek bazongithola. Ngizwa kahle Mgqilazi inombolo abangakuthola kuzona bangakuthola kuphi inombolo inamba zami zocingo zithi 067 20919909 ilapha ke engitholakala khona la udokotela uMgqilazi Wabathakathe. inkundla zokuxhumana kwakangeni khona Lapha ku TikTok nenhlanzi abantu bakwazi ukungithola uFacebook akunawo ntobo selwe ngaphuma esini sikamama ngikaze ngibe no Facebook futhi mina ngifakelwe imali kophepho inamba yami nje leyo iyo yodwa leyo lenye ngayikhipha ngezathu sokuthi kunabantu ababesebeqola abantu la ku Facebook bethi nayi inamba udokotela ngimthole kulo nayi inamba ngithi umuntu asefone useya complain ethi uyazi kunomuntu ade ngifona kuyo wathi ngifaka imali engaka kodwa ngeze uthi ayiphimbo kakusile lakho mina nje mugade iphimbo ugade nokuthi imali angifakelwa kaphepha ngifakelwe Spa ufike Ndumbeni ekhaya futhi mengakaze mina ngikubone noma unyathele Ndumbeni akukho nje singakukhuluma ngawe okuphathelene nemali nokuthi sikhokhelana. Ngizokahle Mgqilazi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho osinike sona indawo yokusebenza kubalekile ukuthi uyicacise ngoba indawo osebenzela kuyona ikude ebuduze neTheku ngenzela ukuthi umuntu ecacelwe nje ukuthi umeza kuwena mase ela eThekwini ngoba behla kode bestage abantu maze besuka la sebebheke khona le ngephi banobudukaduka musuka nje lapho usuka khona ayi usuka eGoli Cape Town ngebi nakebi la usuka khona nje kodwa indawo ufikela kuyo isedolobheni mufike edolobheni uyahamba uyelapha ngase China Mall leyasha kuno Shoprite olapha ngasemathuneni hayi lo osemarket lo Shoprite olapha usufika lapha ucela imoto ezemagabheni mufika uthola imoto esemagabheni usuwehle intombini kwaThoyana isigodi engasenduneni uNgcongo ilapho ke enhlanzi umuntu owafika ehle khona mhlambe ukuthi ke kuyenzeka sikwazi ukumhlangabeza okanye ngithumela abantu. Sibonga kakhulu Mgqilazi. Danke enhlanzi ngiyabonga. Kunjalo ke mbukela lapha ekhaya ngoba besinodokotela uMgqilazi Wabathakathe uMgqilazi Wabathakathe ngoba usuzile ukuthi usebenza kanjani kuningi ke sikufundile nesikwazile kodwa kakhulukazi besifuna ukugxila kakhulukazi ngoba sigxilile futhi lapha na unozizwe umuntu usecacelisekile ngonozizwe ngoba egcineni umuntu engathuki masebona indoda imbuka noma sebona into ithi pheshi khona la endlini kanti leyo nto iyona isuke imgadile. Igama lami ngingumzothule ngwakaShembe isibongo kumavuvuke njengedangabani sabane sabomnkosi ngalala maqedo lalaba ufoza nokwathi izikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthi kusunga le umkhovu oyiphayo madakene ushaya sanketela ngumkhovu oyiphayo kunjalo yipa